Dokotela uyaphila? Siphilile khehla lami njani nomkhulu? Cha, angihamba ngibingelela abantu ababukayo bese ngibingelela udokotela wami uDr SG. Ngivele ngimbize kanjalo ngamagama amafishane nje. Dokotela cha, awubingelela abantu isizweni umhlaba wonke bayakubuka abantu. No. Siyavusela emhlabeni wonke dokotela, sivusele South Africa, sivusele Swaziland, Botswana, Malawi, Zimbabwe, Tanzania. Emazweni esihamba kiwo kakhulu. Siyavusela cishe umhlaba wonke jikelele nalabo abasuka kude abafika ekhaya siyabonga khehla. Udokotela oqala engimaziyo ozinze eCape Town othakathelayo nje. Yeah. Lento le yokuthakatha dokotela ngoba siyibiza kanjalo. Sithi ukuthakatha noma sithi yini wenze njani dokotela lokwenza. Uthi abantu umsuse from nothing umenza abe sigwili. Ukuthakatha lokho khehla. Kodwa kuhle. Thakatha kahle. Yes. Yeah. So eCape Town uzinze ePhi eCape Town? Ngizinze Emfuleni khehla. Emfuleni. Oh, indawo esemfuleni. Nendawo kuthiwa Semfuleni bathi 23 Scova Road. Okay. Phela sichaze le abanye bayibiza bathi kusesmarties. Smarties. Extension 3. Okay. Yes khehla. Ya ufase ichaza mase semfuleni umuntu osegoli uthi ha udokotela ohlala emfuleni. Kanti angazi usindawo leyo. Manje dokotela ke nento yakhe etrenda kakhulu la. Ngifuna sidlule kuyona namhlanje ngifuna sigxile kuyona. Isithwalo senyoni. Ngokuthi ufuna isithwalo senyoni manje. Angazi noma ingoba si safe noma ingoba siyathandeka ngokwakho why isithwalo senyoni ukusona esiqhamisa kangaka uzo zonke izinto zenzayo amakade ngikhuluma nawe la behind the scenes uningi okwenzayo okunzima but usabantu sabavezele nje lokho kwesithwalo senyoni. Isithwalo senyoni khehla into engahluphi ezithwaleni eziningi engeke ngaba nazo omkhulu. Kodwa lesi senyoni ngithole kuyisithwalo esinokuphila, kuyisithwalo esingahluphi, abaningi abathatha sona akekho complainayo in terms of ukuthi ingane mhlawumbe ekhaya kuyagulwa kuyafiwa izinto ezikanjalo. Uma uphethe isithwalo senyoni mkhulu uphethe into safe ngenye indlela, kuyinto nami engithema ngiyibuka ngayithanda kakhulu. That is why abelungu abaningi uthola ukuthi bahlala nezinyoni endlini. Oh, obatho opholi. Kuthiwa ziyakhuluma. Izithwalo zabelungu. Sihambe lento omkhulu sase siyayiguqula, sayibisa nakithi khehla. So kumanje nathi abantu abamnyama kuyisethu isikhathi ukuthi sisebenzise khehla. Okay. Uthe uma uchaza ngesithwalo senyoni dokotela wafaka lapha ukuthi siye angesigaba somuntu. Isithwalo senyoni somuntu ona iclub noma ona ibhola, i-team yebhola ngeke sifane nomuntu owuthisha onetrol edayisa amakabishi lapha. Siyahluka kuya ngomuntu. Uqinisile mkhulu. Uqinisile mkhulu. Inyoni phela khehla iya ngegama. Uma ukuthi uthengisa ubanana o else uthengisa ubhiya, yabo uthengisa amakesi amabili. Mayifika inyoni yaphakamisa ikwenze uthengisa amakesi awu10 awu15 ngosuku. Yabona. And then ke abanye bayafika lapha ekhaya athi ilevel akuyo uthengisa amakesi amabili. Simnikeza inyoni emnikeza amakesi awu15. Kanti yena already lapho esigaba sakhe sithi soyawathengisa amakesi awu15. Iprice ihamba nesigaba okuso senyoni. Then thina sikunikeze into ezokunikeza amakesi awu15 kanti already amakesi awu15 yawadayisa. Ube sushintsha kusasa uthi hey inyoni igila imanga kodwa khona okunye engakuboni. Kanti awukhulumanga iqinisa dokotela. Okay, kahle mase ngiyibeka nje ngisummarize. Inyoni yinto esuke ifaka amandla phakathi. Amandla wathaka ngokuthi wena wesiphi isigaba. Uqinisile khehla ngoba ngikwazi ukukunikeza into umuntu ona ama truck kanti wena une truck eyodwa. Iyokuxaka lento khehla. Ngoba kuyoba nenkinga yokuthi awukwazi ukumanage ama truck awu10, awu15, awu20. Uright etruckini eyodwa kwayona isaxaka lena eyodwa. Umsebenzi wami ukuthi ngikwenze ukuthi uthola ama truck awu5, awu12, awu7, awu8, awu10. Umsebenzi wami njengomuntu ona ini itruck. Kodwa masothi wena ufuna ukuthi uvesane nje ona ama truck awu100 khehla. Ngeke kusebenze. Ngeke kusebenze mkhulu.
kungenzeka ukuthiwe sobanjwe istroke, kungenzeka ukuthiwe sekuneyinkinga because leyanto wena uyabona nje uma ungakakwazi kahle ukudrive khehla kufanele uhambe u200 emgaqweni yobulala abantu nemoto yokuginqa. Hayi no, ngicabanga ukuthi clear le ukuthi umuntu uya ngamandla awafunayo. Wavela nabantu ababuka la bafuna amandla afana. Amunye akanalutho at all, usafuna ukuqala angeke agijima uthwala senyoni eserious. Ngabe movie phela leyo. But ke nangumuntu othi cha mina anginalutho. Ngiwile, ngifuna ukuvuka noma angikaze ngivuke ngisafuna ukuvuka. Ungamnikani ke loyo? Ufike ekhaya khehla. Uningi kakhulu khehla lapha ekhaya khona. Uningi kakhulu. Phela lapha ekhaya thina sisebenza ngabantu abaphumelele mkhulu. Okay. Sisebenza ngomuntu nje ohluphekayo. Kahle kahle mina vele ngidila kakhulu nomuntu ohluphekayo. Okay. Umsebenzi wami ukuthi ngimphakamise lona ohluphekayo. Uma ukuthi unebusiness alisafuna ukuphakama. Funa inamba kadokotela ufike ekhaya. Umsebenzi wami ukuthi ibusiness lakho liphinde liphakama again. Uma ngisaliqala, uma usaqala phela wena uright kakhulu wena oqalayo khehla. Phela wena oqalayo awuhluphi mkhulu ngoba usukuma ngendlela yalapha ekhaya khehla. Yes. Kodwa uma ukuthi usuvela uphakeme seliya drop ibusiness akwenzeka abakini bakunike izinto babuye bakuphuqa. Ungenankinga. Once kwathiwa ibusiness seliyawa shothi kune problem ekhona. Okay. Kuumsebenzi wami ukuthi ngilungisele ibusiness lakho liphakame ekhehla angeke ekhehla udlele phansi uphethe inyoni. Ngabe ke dokotela ngaphandle kwesona senyoni sikhona ezinye izithwalo onazo nje ocabanga ukuthi zinamandla okudlula inyoni. Ekhehla lapha ekhaya mkhulu kuningi kakhulu okukhona khehla edala. Kuningi kakhulu okukhona esingeke sikhulume ngako ngoba angifuni bese kuthiwa ngitheni khehla. Kodwa ke masingakhuluma iqinisa into engakubuzi kiyo mina ekhehla kuningi eda ufuna ngoba ake sengikwenzela umzekelo ngenza umzekelo angifuni ethi umuntu ngitheni kukhona ongakuthola okunye okungayona inyoni. Yeah. Kodwa sikhuluma sesesigodlweni ukuthi yini leyo oyidingayo okungayona inyoni. Lokho asikubuzi ukuthi ibusiness lakho likuyiphi level. Oh ya uma ufuna uyakuthola nje. Hayi uyakuthola nje khehla uma ukuthi nje uyakufuna wena ufuna into ezothi gqumqantsha. Siyakwenzela thina ugqumqantsha khehla kodwa inkinga ekhona ukuthi akufani nenyoni. Ngama terms and conditions. Kunama terms and condition ongathiwa kusasa maybe so wagejile. Awuthi khona ke insizwa la ezezingithinta zithi mina anginandaba nama terms and conditions. Uma ngitsheliwe nje ukuthi fanele ngenze ukuthi nokuthi ngizokwenza. Uma ngitsheliwe leyo nto omkhulu into enqane leyo khehla kakhulu ukuthi angithandi ke leyo kuyi-advertise eyasekamerweni eyabantu abadala. Sifuna amadoda serious ke lapho omkhulu. Hey. Hey. Manje dokotela le kuthiwa imkhovu ikhona vele. Into kuthiwa umkhovu otokoloshi into ekhona leyo. Ikhona kwakudala manje yayingasebenzi ngendlela ukuthi ingenisa something. Yayisebenza kambi. Omkhulu abebafuya inkomo ebabesebenzisa kakhulu otokoloshi lathi ezwayo bekuhlala kunamase kuneyinyosi izinto ezikanjalo kodwa ngifuna ukuchaza okuningi ukuthi kwakusebenza kanjani. Kwakusebenzela lezo zinto okunye kwakuhlala ekhaya okunye kwakuhlala emahlathini kunento yayingangeni vele ekhaya yayihlala emahlathini kodwa inkinga ukuthi namhlanje akulona isukulayo angifuni futhi nami ukukhuluma ngayo si right la nyonini. Hayi ngozwa kahle cha inyoni ngafuqa mamanga ifair if umuntu azoyi understand ngoba awukwazi ukuthi ufuna ukuphumelela kodwa futhi ukuphumelela nezinkinga. Yeah. So kufanele uzudlala ngesikhathi lapho. Mophumelela phumelela kube clean kube mnandi kujabule. Yeah, akuthi yona edala abantu bayathanda kangaka isithwalo senyoni. Ngoba bona abantu abasifunayo isithwalo senyoni. Ngoba asinazi izinkinga lezi abantu ababhekana nazo. Uthola ukuthi umuntu uselalwa yizilwane manje. Ayikho yonke lento leyo. No khehla inyoni yona nto nami engathi ngegaranta mkhulu. So abantu bakuthinte efonini yakho. Abantu thinte efonini yami ikakhulukale ifoni ithi 0604 14 95 22. Ngithi ke akakhulu abantu base Cape Town ngoba this time around Cape Town mkhulu. Kodwa ka ngisho ukuthi ngithuthile emzini ngoba ukwazi phela ukuthutha umuzi ke. Awukwazi ukuthutha umuzi. Kodwa ke kakhulu ukhehla abase Cape Town namaqentelo abaduzana omakhelwane ngithi inkosi yami udokotela la seyatholakala eCape Town isikhathi eside
belo besuka bagibela amabhanoyi, abanye behla eDurban, abanye bagibela amabhasi sebalahlekile. Abantu base Cape Town khehla bangihambele kakhulu. That is why udokotela agcine sebona ukuthi kufanele ukuthi asondele kubona mkhulu. No, Dr. Sibonga kakhulu. Sizobuya ne topic ngicabanga ukuthi le sithwala sesinyoni abantu sebe understand ngokuphelele manje. Ngayisaba khona imibuzo. Ngiyakuzwa ke. Abanembuzo inamba kaDokotela ikhona la screenini bazomthinta bakuthola konke abakufunayo. Siyabonga kakhulu Dr. Siyabonga kahle dala, siyabonga mkhulu.